Ukunake wemamani ukuthi izangoma zamanje kuqale ngama-2000 isangoma sibe sihle nje sibe clean, isangoma sibe ne-smile nje uma usibheka ngathi ungasibingelela. Uqinisile, yazi izangoma zakuqala zinesithunzi, ukuthi uma usibheka ushaya uvalo isangoma usibuka, futhi isangoma sibe clean. Isangoma funa sihambe ngonyawo, sibe nemitshenga, sigezagezi njalo isangoma, ukuthi uma usibheka ushaya uvalo. Hhayi isangoma uzothi uyasibheka ngathi ungalibe usibuke. Futhi izangoma lezi ey'ndala abungeke usibone simithi, usibona sesiney'ngane ey'ndala. Manje lezi zamanje lezi usibona simithi, usibona sikhala futhi nasetheksini sithi basihekthile, basithathele indoda. Uzwe sithi hhayi ngizoyindini. Hhayi izangoma zamanje asazi lutho. Isangoma phela kumele uma sihekhthiwe sathathelwa indoda simthumele ngezulu lowo muntu loyo. Hhayi ukuthi sithi size sikhale, isangoma kumele sikhale. Izangoma zamanje uyayibona nje ukuthi seziyakholwa, seziphatha amabhayibheli, ziyafeba, zithanda nokushutha njalo. Kanti phela umuntu wesangoma akathanda ukushutha ngoba ngisho uphupha ushuthwa. Iphupho elibi lelo kuthiwa uyathwethula. Manje lezi zamanje zishuthwa njalo. Zithanda futhi nje nokuya emasontweni bay'thinte emakhanda, zikunde iy'khikho, zifake amawigi, zifake inzipho. Thokoza gogo, thokoza, ucabanga nje uthokoza gogo usogqoka iwigi ekhanda ufake inzipho. Uzocaba kanjani lo muntu, uzoyicophoza kanjani imfizi? Uyoyibamba kanjani ireza mini imide kanje? Bathanda nokuchofa amafoni, lezi zangoma ey'facebookayo. Usibone online one way, uhlola nini lo muntu lo? Ungasithemba kanjani izangoma ze-2000 sothi sikuhlole bese kushutha. Noma mhlawumbe sisiyokugeza, sisiyokugcabana sikuvidorazi, ubinhlekile. Ulapha nini ugogo omkhulu muka ngokuthi ubhizi chofana nefoni ya-Facebook, uzoya khona yombi imithi nje ehlathini phela akunanethiwekhi ngehlathini. Ubhizi chofana nefoni, abanye sebanama-content. Hhayi futhi bayathwasela nje ukusina nokufaka ubuhlalo. Ngiyengicabeli sesisontayo isangoma ukuthi siyasonta. Ukuthi kade umfundisi uhamba sona noma umfundisi uhamba abanye. Ngoba phela kusazwakala ukuthi wena usonta esontweni, umfundisi akahambi wena, uhamba abanye abantu engabe yakusapota ukuthi azothenga kuwe iwasho, athenge kuwe imithi yokuqinisa imoto, athenge kuwe mhlawumbe imithi emithelela iy'ngane. Kodwa-ke kuwe wena ufuna uyonikelela yena, usapothe yena. Akodwa ukwazi ofuna usile. Ubona isangoma siy'bhala i-tattoo, sigcwele i-tattoo, sifake amazinyo, sihamba ngamasendli, sigqoke ibhulukwe. Isangoma sakhona nje uyabona ukuthi hhayi lezi zasemamoli lezi. Lezi ngoma lezi zey'nsuku zokugcina lezi ezithi zihlola nasemafonini. Isangoma sinomuzi wethalzi, sihlola kwithalzi. Isangoma mamani ufuna ukuthi uyafika yindlotshani, phansi kunesiduli, sihamba ngonyawo. Sihamba soyimbela sona umuthi sibe suqhula. Hhayi isangoma nje sisesilungwini sithi soyisothenga. Uthini ngalezi ey'gadwayo uthola ukuthi isangoma sihamba sigadwa ama-bodyguard, siphethwe ngenhlobamhlele zebhamu. Uphi umuthi lapho-ke, umuthi lo wokuvikeleka? Waze wagadwa manje ibhamu lo muntu lona, yiphi imithi? Ngoba phela kumele ngabe uhlanganise onkungwini, yompi kayiboni, ophunyuka bemphethe. Uyabona ukuthi nabemkhangela ahlanganise imithi enzima yilokuzane odlula. Uyihlanganise nje, hlanganise bese ugadwa yona le mithi nolokuzana ondoda emnyama. Athaka. Abasakwazi ukuthaka. Sebagadwa ama-AK ney'nkampani zama-security. Izangoma zamanje zazi. Uqinisile phela kwalo muntu ngabe ugadwa idlozi nje. Futhi-ke phela umuntu osiza abantu, lo kumele ngabe akanazitha. Izitha ziqhamukaphi manje?